Yebo, ingane zethu impela sibona laphana kuZimdolo Mabiyela njengoba-ke esephumele kubala ngaso-ke isenzo sakhe phana-ke emcimbini we-Mother of All Maskandi Festival eThekwini phana-ke e-People's Park, laphona-ke wabonakala-ke exotha lona-ke igcokama-ke elisha-ke umbhobho ngesikhathi-ke impela-ke lisakhuluma-ke esiteji, nokuyinto-ke yathusa-ke abantu abaningi phana-ke ey'nkundleni zokuxhumana-ke, abantu-ke bebuka imibono-ke eyehlukahlukene, abanye-ke bekwelinye iviyo, abanye-ke bekwelinye-ke iviyo, kodwa cha impela uthi yena impela-ke iso liyaxopheka-ke wengane zakwethu-ke impela-ke ayidleke ishiyele. Hhayi-ke mina ngimbuzo sithi MTV, hhayi bafowethu, hhayi ngitshele yona-ke le VN yakhe nani-ke nizwele shi. Sanibonani, uZimdola lo intombi yasobuka. Kunomyalezo wesixoliso engifisa ukudlulisa kubo bonke nje abathandi bomculo wesintu nabalaleli bokhozi nabo bonke abantu ababekhona lapha ePeople's Park kwi-Mother of All Maskandi Festival, wokuthi ngabonakala nje sengidila nesimo ngendlela okwangafanele ngidile ngaso ngayo. Ngiyaxolisa kakhulu, ayidlule ezulu, ayidlule engane zakwethu.